Nginibingelele la sichaza khona kabanzi ngamaphupho. Mawuthi umusha kule channel, ngicela ushaya subscribe bese ke ubuza kwi-comment section umbuzo ngizobe sengibuya nevideo yakho. Uma uthi le video ibona ku-TikTok, ngicela ushaya ufollow bese uthatha inamba usibhalele ku-WhatsApp wethu la sokuphendula khona njalo uma ke uba nephupha noma ungi-inbox ungasabi kuzobe sengiphendula ngenamba mawukuthi lapha kwibhayo awuyiboni. Phuthuma ku-YouTube uyobuka ke amavidiyo inqwaba mhlawumbe neyakho impendulo esikhona. Kunomuntu obuzile ke amaphupho ngokufa. Uma ke kuzohamba umuntu emhlabeni kuba khona ke izimpawu ezishoyo ukuthi kukhona okuzokwenzeka. Kunamaphupho akuvezayo ukuthi ke kunomuntu ozohamba emhlabeni, omunye ke abe nenhlanhla ngisho ke nokumbona ukuthi lo muntu uzohamba emhlabeni. Ukufa into ke engeke uyivimbe futhi ke ngeke uyivimbe ngempela. Kweminye imindeni ke kwakhishwa izisu bonke ngesikhathi esifanayo. Abanye ke abantu bona bashaywa uvalo kodwa ke bungekho ubungozi. Ukufa uma uphupha ke udwedwe noma ke ngesinye isikhathi uphupheke kushada umuntu noma ke umbone ukuthi ngubani oshadayo, kuyenzeka ukuthi kushone lowo osuke umbonile. Uma uphupha kunesivunguvungu somoya omnyama kube sengathi ke kuyabophana esiswini noma ke kanjani, kukhona ke ozohamba umuntu wakini ozalwa naye esiswini esisodwa. Uma uphupha ke ukhokhela umuntu wemoto imali kodwa imoto ihambe njalo ingami, uze ke uphaphama usuke ke uphuphela umuntu wakini, kungaba ke yingane yakho izalayo. Uma uphupha ke umuntu omazi ehamba ngemoto engehleki uyona, lowo muntu uyahamba emhlabeni. Uma uphupha kunabantu abaningi abahlanganyela umuzi bewakha ngokushesha, kuba ngumakhelwane wakho, umngani wakho omkhulu noma umuntu omjwayele nje. Uma ke uphupha ibhokisi lomngcwabo nemoto yasemakhazeni, kungashona ke umuntu wakini noma ke wakamakhelwane. Uma uphupha izimpahla eziningi zokugqoka nempahla yasendlini endala, khona ke ozohamba emhlabeni. Uma ke uphupha amanzi amaningi, kungaba ke ahlanzekile noma angcolile, kubeka isifo. Amanzi angcolile ayasibika ke futhi isisu noma ngithi abika ukukhulelwa. Ngicela ukuthi uma ungazi usubscribe, uma ukuthi umusha usubscribe, uthatha inamba kwibhayo ku-YouTube wethu usibhalele uphinde ubuze ke la kwi-comment section, ngizobe ke sengikuphendula ngevideo ku-YouTube. Nisale kahle.